Sanibonani Thokozani, ngiyathemba niyaphila. Bantu benkosi, ngiyazi ukuthi nilindile ama-video ami. Ngizowenza ama-video ngisafelwe ifoni. Anginayo ngantshentshelwa ne-ring light yami. So bengicela nje bantwana bethu ningibekezelele. Ngicela-ke nabanamandla ingane zakwethu abanamandla Ukhiphe besidonate-ele sizothola i-ring light. Lokho okuncane nje ozosidonate-ela khona ngoba siyenza phela ama-video out of love, ayikho into ekutheni esiyibhenefithayo. So ngiyacela ingane zakwethu, ngisazokwenza i-video engizokhava khona amaphupho. Sizokhava amaphupho, sikhave i-topic ye-Igobongo because ngagcina ngayiqedanga. Kunabanye aba-request-ile ukuthi angithi go deeper kwi-topic yesilwane. Kunabanye abathe bacela ngibakhave le topic ekhuluma ngokuthi yini umphumela wokuthi uphunyelwe isisu ungagezi nokukhipha isisu njalo njalo. Ngizowakhava wonke lawo ma-topic lawo mase ngithole i-ring light. Nawo le phone iyazama but ngidinga i-ring light. Ngiyacela nje onamandla Ukhiphe kwami engangifakela mhlampe inamba yami 079 5873 087 079 587 3087 elinkwe noKhiphe. Kodwa-ke if ukuthi you want to ask more details ngokuthi ungasidonate-ela ngani, okunye mhlampe ulekelele ukuthi ngikwazi ukukhanda ifoni, le phone engishutha ngayo, nakhona futhi lapho wamukelekile. Inamba yami ayikashintshi 074 90 12457. Ngiyathokoza kwande. uNkulunkulu enandisele, uNkulunkulu enibusise amathongo enisebenzele. Amen.